Bafowethu nikenizwe mokuthiwa liyafa elihle kakhulu kusokusho into efana nale. Ngikhuluma ngoFalabo okhuzwayo, insizwa idume kakhulu endimeni kaMaskandi iphinde isebenzisana neciko elidumile ukhuzana umfokampongose lapha nake eginqini. Usengene shi entweni abantu abamkhuzile kuyona. Sikhuluma ke ngenkulumo yakhe ke lapha nake aseyenzile wayibhekisa ngqo kuSminorff ke lapha nake insizwa kaGumede ke idabuka endaweni ke yakwahlabisa. Abantu abaningi bamkhuzile ke kuma comment uma ungena kuma post nakwamanye amakhasi ahlukahlukene ukuthi cha ungafuni impi noSminorff. Umculo wakho umuhle Falabo kodwa ungayifuni impi. Ubhale kodwa ke nanka ke amazwi. Uthe ilokho ke esithi ke umezi uyadlala ke kanti ke ukwazela ke onompempe. Ebhala ke kanje uFalabo ke lapha ke wase screenshota ke lapha ke ama viewers ke lento ekhomba ukuthi ama viewers ke ayathengwa manje ke aka YouTube. Siyakhumbula ukuthi ingoma yaSminorff ke lapha ke igijima ke kuhle kwamagagasi olwandle ku YouTube okuyinto bafowethu enhle kakhulu ke ishawula ihlombe inkundleni zokuxhumana ke siyabona futhi ku TikTok ke iya trend ububha ke lapha nakuma trending song iyavela futhi isiqalile futhi ivela kakhulu ngeenombola ke ku Spotify yenza nje umlando omkhulu kakhulu endimeni kaMaskandi. Uthi ke uFalabo ke lapha ke shuthi ke ugwazele ke onompempe uMessi umuntu ozibize ngoMessi yena ke uSminorff izolo ke lapha ke ephendula ke uthibela wazibiza ke ngoMessi. Nangu uFalabo ke eseqhamuka ke esengena ngalolu hlobo. Bafowethu lento ngifuna kuyichaza kahle kuze niyithole kahle nonke ukuze ke ingabadidi abantu abaqala ukuyizwa. Abantu abaningi kuma comment bayamkhuza uFalabo ukuthi mfoka khuzwayo ingoma yakhe inhle kakhulu usebenza umsebenzi omuhle oncomekayo kodwa ungazifaki empini ngenxa yokuhlohleka. Sibonile uthibela ebhala ama post ahlukahlukene ke lapha ke obhekisa ngqo kuSminorff ke lapha ke egxeka umsebenzi kaSminorff. NoFalabo sewujoyinile ke lo mshumo wokugxeka umsebenzi ke kaSminorff uma 8 ugwazela onompempe wazwa screenshot ke lapha ke lento yama viewers ke ibonakalisa ukuthi ayathengwa kukhomba ngokusobala ukuthi usengenile egamini. Asazi noma uyomsebenzela noma cha kodwa abantu abaningi bakhalazile ngalento baphinde baveza ukuthi le game ayifunayo izomxaka ngoba umuntu ophansi asazi noma ke uzoyimela. Kodwa ke bafowethu ungasho umbono wakho khona lo kwesiqiniseko eSemedia mokukhona okunye ke ngizobuya nakho kushisa kunjalo bafowethu intambama eniphathe kahle.